Isigcawu seshumi sencwadi esiyibhalelwe uLungisani Mavundla esihloko sithi Unyaka Wesethembiso Season 2. Seyibuya inhlazane. Esithumbanjeni sendlu yangenhla kuhleli uMkhize, uyise kaZolile nomfowabo omncane uNtweni. Eceleni kwabo bahlalelwe umancishana wamahewu abalokhu beshaya kuwona nje njengoba iy'nkomo sezibuyela ukuzosengwa. Gawazela, nali ilanga liphakama. UNtweni ubaba omncane kaZolile. Sesingasho yini ukuthi amabutho ayofuna uZolile ahambe inqina kaMabuyaza? Nakhu phela kungaveli imveli ivelayo. Kanti phela lamabutho esiwathumile kumele abuye naye manje. Bekufuneka abuye azosenga akhulule namankonyane. Aphakamise uMancishana uMkhize ashaye maqede adlulisele kumfowabo. Hhayi mfowethu angeke ngazi. Mina sengilindele noma yini manje njengoba ngingasaqondi inqindi nasibhakela nje. Futhi-ke manje isithanda ukungixaka impela lento yale ngane. Esula izindevu. UZolile wayengenjene ekukhuleni kwakhe. Kodwa kamva nje ungishintshela angimazi nakumazi ke manje ukuthi usewowami yini uma esenjena. Hey, lisho uliphinde lelo mnewethu. Untweni emukela umancishana eshaya. Mina sengiphoxeke ngiphelile kubantu basemzini esase sikhulume kamnandi kangaka nabo siganiselana. Yena umuntu useyothini nje kubalingane bebelubikelwe zakwalo usizi lwabo lokungabi namuntu ozobabhekela umuzi wasemgazini. UNtweni ebeka phansi uMancishana naye esula izindevu. Okuxaka kakhulu ilokhu kweyinkomo zabantu ey'cwelisibayo. Ngikhuluma nje kweziyishagalombili ey'zosengwa ziyisithupha ey'vela emgazini. Isibaya samankonyane sigcwele amacala mfowethu. Ngakho-ke singevuma ukubukeka njengabantu abangakhulisanga kahle. UZolile kuzofanele azi ukuthi uwunkatho selumdlile. Futhi-ke unina nodadewabo omdala bakhuluma kahle uma bephatheke ukuthi ngimemulise ngoba vele sekufanele ngivele ngimkhulule manje. Cha, nalapho futhi sisayibambe ngakho muma. Akathi nje uma etholakala angene emgonqweni emule yedlule yonke lento. Kusenjalo kungena iy'nsizwa beziphuma inqina yokuyofuna uZolile. Zibuya ziyalambatha. Asukume uMkhize ebeka izandla idanda. Bafana, nabuya ngenduku yombangandlala. Yini animtholini udadewenu? Cha Khize, sesibheke sancama. Siqale ekhaya kumame kwaSibeko la bafike balandula khona. Sedlulela kwababekazi eMangidini nakhona kwayifanele. Kwale noma sesithi ake siyobheka esikoleni ey'nganeni afunda nazo sihlole sihlwaye umkhondo kodwa lutho akekho kubo bewusizo. Babhekana uMkhizo noNtweni banike namakhanda. Hey, kusho ukuthi kuzomele ngiyokhulula usibala ahambe. Awunafu lomnyama ulindile. Uqhamukile ephuma ngesivinini umelamela abafana bengena ngesango efuna ukuzwa ukuthi babuya nani. Thathani imchilo niyosenga bafana. Ake nisishiye ke sidla amathambo ekhanda lapha singoyihlo. Kusho uNtweni ubaba omncane. Nangempela abafana bangena endlini baphume namathunga, amagula nemichilo bangena esibayeni. Uqhamukile ahlele la ahlele ahlele elawini la kukhona khona uMaqhawe. Hayi sibali asiwachithe lamanzi. Ayikho lenkukhu. Eshe hlala phansi. Yini akatholakalini mlamo wami. UMaqhawe edla imhlathi. Hayi amabutho ahambe kamabuyazi lutho akatholakali. Siyaxolisa sibali. Uqhamukile akhophozele ebhala phansi ngomunwe. Siyaphoxeka kakhulu ngokwenzekayo. Siyimisele futhi ukubakha lobu buhlobo obuhle siwuphembe nalo mlilo kaZokhele phakathi kwemindeni yomibili. Kodwa kusho ukuthi nje kusenamathize thize nje. Hhayi, kulungile mlomo. Mhlawumbe kuzofuneka ngihambe. Nami-ke ngiyohlola izinto zami nje. Ngibheke ngihlole nasemsamo ukuthi amathongo neyinyanya bathokozile yini ngoba angisaqondi kahle ukuthi kungani konke lokhu kwenzeka. Asukume. Kodwa-ke ngizophikelela. Vele uma indlu izoqina kufanele sihlelembeke isizwe. Uhambe kahle Menziwa. Uqhamukile naye esukuma. Uhambe kahle Mgazi. Ekhophozela. Uhambe kahle xo. Ngiyethembisa ukuthi ngizokwenza ngakho konke okusemandleni ami ukuba konke kugcine kulungile. Ngiyafunga ngiyagomela ngithi uzoganwa lapha embona. Ulethwe kithi ukuba sakhe ubungane nesigodi sasemgazini. Hhayi, kulungile mlomo wami. Ngicela nilungise ngokushesha indaba yokumemulisa uZolile. Kukhona into ethi mangimshade manje. Agobe uMaqhawe athathe induku yakhe ayiphimisele ngamathe. Empeleni sesivumelene nabazali. Kuzoqala kufukunyezelwe ngikhuluma nje. Sizokhipha isaziso siye intombini ngokushesha. Wena phuthuma uyolungisa ongakulungisa njengababonele. Phela umkhonto siwulanda emkhazeni. Nisihlinzeke phela uma sisiza. Khona into ethi kimi uma liphela leli sonto elizoqala siyobe semulisa la ekhaya. Kulungile mlamu wami. Ake uphume ususa amakhehle egcekeni ngiphume. Ngingelinde bumnyama usemningi umsebenzi ongihlalele. Nebala aphume uqhamukile eyokwenza njengokohlelo lwabo nomlamu wakhe. Emva kokuqalaza isikhashana uMaqhawe anyenya gwegwe seyophuma esangweni. Amume eqaphela okuwumfana kumlandela ngemumva nencwadi ebhaliwe. Uthe udade ngize ngikunikeze le ncwadi. Kukhipha incwadi ephaketheni kumnika. Isingcole igcwele udaka. Udadewenu Udadewenu muphi mfana? Eshwaqa ebusweni uMaqhawe egoba emukela incwadi. Uzwelele. Kumnike maqede kuthathele ngejubane okumfana. Ayithathe ayifunde.